Shuthi nje ngibe umuntu oboshwayo mhlambe more than 6-7 times before ngifike la khona ngigwetshwa leminyaka engithi ngagcina ngigwetshwa yona e45 la ekwavuka khona lamacala aselokishini ngagcina ngigwetshwa ke u45 years ngoba khona ngigwetshwa ngelahlwa amacala amameda awu2 namacala amambrobhora awu2 lenilodwa lesibhamu. Shuthi inkantolo ngabe yani lengozi esebunzini phela kuthiwa kusebunzini la phakathi namehlo. Shuthi le ngozi ngiyithola senza amacala kahle kahle yabo. Yeah. Kwakusekuseni nje ngihlalele nginemadlana encane. Bengisaphuza kakhulu utshwala ngaleso sikhathi. Shuthi kufika omunye umngane wami la ngisahlele ekseni siyibhemele yabo. Kufika omunye umngane wami wasemlazi kuthiwa uMagwego esuzongivakashela shuthi ngisanda ukuphuma ejele eze ukuthi ngiphumile yabo. Yeah. Ufika nawo uphethe imali yabo uthi nje uzongijabulisa nje engivakashela. Shuthi abuze la ukuthi awu hleli nama outs nenzani ngithi mina ayisayibhemela sinalutho yabo. Athi asihlanganise athenge ibhodlela ne24 eyesavana yabo. Hawu nami ngivumele phezulu ke phela ngithi anginalutho. Ayathenge ibhodlela leSmirnoff akawuphuze ugologo uthelela mle. Athenge ibhodlela leSmirnoff wathenge ne24 yesavana yabo. Ayisigaleke siphuze. Bese kufika omunye umfana engidlala naye kuSonjabulo. Ufika uhamba namantombazana awu2 agqoke uniform shuthi abhankile esikoleni. Weza nawo la endlini. Hawu uyazi mekufika amantombazane kuba mnandi kakhulu yabo. Nami kube khona engishelayo la yabo. Siphuze liphele lebhodlela leli. Mhlawumbe kusale i-half pack yesavana yabo. Bese ethi ugologo ngisawufuna ngithi mina ngithekele i-half manje yabo. Vele sengi-right yabo. Athenge i-half yabo. Shuthi ngaleso sikhathi bengumuntu osaphathe ibhamu yabo. Ngokuthi naye usekhala ukuthi amasenta asemancane kuyena. Bese ngicela umfethu oyedwa lesihleli naye ukuthi akangiphelezele ngihambe ngiyobamba amafoni noma amabili amathathu ukuze siqhubeke nobumnandi yabo. Hayi lalo mfethu avume naye akanalutho yabo. Bese siyasuka kahle la sika Besta endaweni ekuthiwa iseTlungwane. Ngithi mina asisuke siye kuphi sentuzulu siyofuna lamafoni lawo. Hayi avume lo mfethu yohamba yogeza kuba shintshe nami ngibe ngigeza ngishintsha la. Thatha isibhamu sigibele samba. Mesifika la entuzulu sendaweni ekuthiwa iselindelana yabo. Mesifika la ayisiqaleke sithatha amafoni ke sibamba abantu la. Sihlangana nomunye sister oqala nje sahlangana naye. Simthathela ifoni, simthathela amacwecwe, ichain, iring yabo. Siphinde futhi siqhubeke sihlangane namajita awu2 nawo futhi siwathathela amafoni. Bese sidlula kwesinye isitolo kuhlele abanye obaba abathathu ngaphandle yabo. Labo baba abathathu abahleli la ngaphandle kubona shuthi babili abama customer oyedwa umnikazi wesitolo. Ngibe umuntu ongathi uyathenga mina shuthi ngithenga mfethu kuzobe ngathi ngiyathenga ukuze sibone umuntu odayisayo ukuthi unobani ngaphakathi. Bese ke yena yangena mina ngimlandele bese sikhoma lo muntu ngesibhamu sifuna imali yale store. Ayavume lo mfethu. Ngalesikhathi mina ngivela la kuthengwa khona kanti kuzosuka umoya edwa kulabo abathathu shuthi uyena umnikazi wesitolo. Ngalesikhathi lo mfethu emlandela nami ngibe ngisuka ngalapha emlandela. Umethi uyaphenduka lo muntu la ngaphakathi esebona ukuthi akukho umuntu la azodayisa khona. Abone mina sengimkhome ngesibhamu. Bese ezama ukubaleka asuke la ecounter aye kwelinye ikamero. Cabanga ukuthi ikamero lakhe leli mhlawumbe ayithu yakulona yabo. Hey, mengithi ngiyadubula ashwebeke lo muntu lo. Kanti uzophuma ngomunye umnyango. Uthi uzotshela labantu abala ngaphandle ukuthi abafana bazele ukuzothenga bazongibamba inkosi. Nje ngimbona esexoxa nalabo abawuthula ngaphandle ebatshela ukuthi kwenzakalani la ngaphakathi. Ngiphinde futhi ukuthi ngiyazama ukudubula yena udubuleke oyedwa kulabantu abawuthu abala. Bese kuvetane kuvuka umphakathi ke la. Awusilandele nawo phela ukuthi uyabona ukuthi siphethe isibhamu awubi seduze yabo. Futhi ke nami ngilongidubula kugcine kuphela inhlamvu lesibhameni. Hayi sijahwe kabaleke lofana lo nami ngibaleke ngiphume ngendlela yami. Mina ngibe nebhadi ke bangibamba. Ngishayeke bangishayeke. Ngithole lesky lesi ngithole lesesila emlomeni yabo. Into eyangisiza lapho ngasizwa ukuthi kufika amaphoyisa bengakangibulala.
ngiboshwe kanjalo yabo. La mase ngiboshiwe okay ngokuthi ufakazi bekuthi icala lenziwa abantu abaningi. Ufakazi abuhlangani kahle yabo. Bayadideka enkantolo abakhuluma into eyodwa. Ngicela ngikwazi ukuphuma kulelo cala ukuthi ufakazi bocomplaina babungaqondile. Kodwa lona icala ngangilenzile. Ngibe umuntu olwinayo ke kanjalo ukuthi ufakazi abuhlangani yabo. Ngiphume. Udliwa yini phola esweni? Esweni. Libuka ngathi lishayekile. Hayi ngoba lishayekile. Lisho ukuthi kahle kahle ngavuka linento emhlophe la kule ndawo eminyamisa yabo. Ushuthi ngosuku olulandela lolo likade livela into emhlophe la bethana laphusuku yabo. Bekunomoya noma ngibona indawo ekhanya kakhulu noma indawo emhlophe liba buhlungu yabo. Kube ngathi liyantsontsotha. Manje nje aliboni kahle. Shuthi nje kulezo insuku lezo kulelo vingi nje leliqalile letho. Kwafika isikhathi la ngingaboni khona nhlobo. Mengihamba kufanele ngihambe nomuntu angibambeke engalo angivulisa umgaqo yabo. Zonke lezo zinto lezo. Kodwa kwahamba ke seribuya eclinic. Sebenginikeze ezinye izinto ama-hygiene nezinye izinto lezi ezifakwayo la ehlweni. Kwahamba labona ke kancane. Yabo nje kumanje liyabona kancane kwesinye isikhathi kodwa mekunomoya aliboni nhlobo. Uthi umngani wakho lo wafike ezokuvakashela ngoba wakade uphuma ejele. Wawusuhlala iminyaka emingaki? Ngangikade ngingakagwetshwa. Shuthi ngangikade ngibamba inkunzi khona la eThekwini. Le nkunzi yalana ke emgaqweni kuyenzeka uthola ukuthi mhlambe ubamba umuntu ongahlali mhlambe la eSouth Africa, mhlambe umlungu waphesheya, mhlambe ubevakashile nje leyo weekend le. Shuthi icala lingakwazi ukuqhubeka ngokuthi yena usebuyele emuva. Kuhambe ligcine liphela kanjalo yabo. So wena ubambe bani kanjani? Mina sasikade sisepoint kahle yabo kulesihlanu. Shuthi kahle mesisuke siye point sisuke siye emaclubini kuzothi ebusuku siphume sibambe inkunzi siphinde futhi sibuyele khona emaclubini siphuze. Shuthi sathi sikade siphumile ke siyobamba inkunzi sikade siseclubini. Sahlangana nabelungu ababili. Ngicabanga ukuthi nabo babevakashile yabo. Sibaphuceka ikhwama namafoni lemali ababeyiphethe. Bajwayele ukuphatha amadola ke abelungu laba abaphesheya. Mengibona amadola kuba ama-euro yabo. Shuthi sithole nje imali yamadola kubona. Eningi ngoba yasikhiphela imali ela ko 12,000 13,000 le amadola esayithola kubona. Le yase South Africa ke yayincane ngoba mhlambe yakhipha 2.5 2.5 sase sishintsha le yamadola yakhipha 12 to 13,000 manje yabo. Kanti lelo cala lelo lizosibopha ngalesikhathi siphuma koshintsha le mali le. Shuthi kade sishawa amakhamera nje wasenza yonke lento siqeda ukubabamba sisuka kubona siya la ekushintshwa khona. Sitheme siphuma khona kanti amaphoyisa asisilindile ngaphandle. Asibamba ke kanjalo amaphoyisa. Ufakazi ukuthi imali lesesiphethe ukutshengisa ukuthi ngempela sibabambile labantu. Ngizothi inhlanhla ke ngoba abazange be-attend abazange bafike enkantolo. Icala ligcine liphela mhlambe after 4 months laphela ke icala kwathiwa liyahoxa ngoba ocomplaina abaqhamuki. Ikhona into yakugweba nje intende. Ya ikhona. Sho mina bekade ngibhantinta. Bengigwetshwe u45 years. Icala ugwetshwa uMzulu Mandela. Ayeke ufulandisa nodutho okade wenzeni ngeke. Nama ngikholwanga baba professor yabo. Shuthi kahle la icala la ngigwebile. Benginamacala u13. Ho. Nangu anonymous mathe noma anonymous mathe. Nangu mathe bo. Anonymous mathe. Uthi kahle la kulamacala u13. Amaningi bekade kwawe murder, armed robbery, attempted murder. Belingekho le theft, belingekho le house breaking, belingekho ele shoplifting. Bekade nje kuyilamacala serious, ama serious case, murder, attempted murder, armed robbery. Mingekho common robbery, bekuyi armed robbery phela. Ngithi yabo. Shuthi la kulamacala u13
ngiboshwa kanjani, kwenzeka icala elicishe elifana naleli engeke ngakuchazela ngalo ukuthi yabo. Yeah. Singena ethaveni esebusuku siba u5 siphethe ibhamu soba u5 sizoyibamba kahle kahle le thaveni. Okay, njengoba sifika la sibakhiphela ibhamu labantu sibalalisa phansi kubona khona osiphethe isibhamu kodwa naye cooperate alale phansi njengawo wonke omunye umuntu okhona. Ngoba ebheka ukuthi mhlawumbe kuzovela ichance ukuthi asikhiphe isibhamu akwazi ukuthi alwe ngithiwa no. Kanti indlela thina sizokwenza ngayo angeke azalithola ithuba elinjalo lokuthi azame ukulwa yabo ngoba sibalalisa phansi siyabakhuthuza. Mase bakhuthuza siyavuka lesibhamu lesikuyena lo muntu lo. Wena ndoda usho ngani ukuthi uphethe isibhamu? Waphela shilo ukuthi umuntu ophethe into elimazayo ummese yini akayikhiphele nasingathi sitholele thina. Azama ukuxolisa bese kuthi umfetho oyedwa kulabo esihamba nawo akanayo inhliziyo yokulalela umuntu oxolisayo yabona ukuthi lo muntu uzosibulala amdubule lo muntu lo. Shuthi usenzela nabanye abacabangayo ukwenza into ebhedayo ukuthi bathuke. Uma emdubula shuthi ushayela kabuhlungu uyashona same time yabo. Okay, sithathe ke izinto esasizoyifuna amafoni la kubantu wallet sifune nemali la ethaveni siyithole ngithi yabo. Okay, mase siphuma la ngebhadi kunamaphoyisa angazi noma ezothenga noma yeze mhlambe ngokuzosebenza yini nawo abethi yabo ukuthi phela amaphoyisa. Okay, sigcine sidubulana nawo ke labo phoyisa lawa nami ngidubulela. Ngidubule konyaweni mina ngidubuleka nasesandleni yabo. Okay, ngiboshwe ke kanjalo. Bese kuvuka nalawa amacala umuntu ahleze wenza kwaphela bekade umuntu obeganga ngithi yabo kwaziwa futhi naselekushilo ukuthi hayi osibani bani mekuthi uhlangane nabo kusuke kuyinhlanhla bekuyekile yabo. Uma nje uhlangana nabo bayakuthathela ifoni imali abayishile yonto moya. Okay, kuvuke nalawo macala ke lawo ke amameda nama attempted murder waphela umuntu uma umkhombe ngesibhamu mhlamba sithi umbamba inkunzi mhlamba ufuna ifoni kuyena leso sibhamu nje usibhekise ngakuyena manje wasiqhumisa inkantolo ithi yona ubusuzama ukumbulala sekuya attempted murder le. Yebo ngisho ukuthi usibhekise phezulu kodwa ukuthi yena usumkhombile wafuna into oyifunayo kuyena mhlawumbe wathi akanayo wasuthi uyamthusa ngokuthi ufuna ashaya uvala kick wasiqhumisa leso sibhamu kwinkantolo sekuya attempted murder le ngithi yabo. Omunye ke mhlawumbe umdubulile mhlawumbe ubezama ukukulwisa mhlawumbe engakho mhlawumbe nje asithi uphethe isibhamu esisilver. Mina njengoba ngimfishane ke kanje abantu abaningi bebengakholwa uma ngibakhomba ngesibhamu esisilver ukuthi isibhamu sangempela. Kufanele size siqhuma ukuze abone ngempela ukuthi isibhamu. Manje abaningi bengicela ngibadubula beshona kanjalo ngokuthi umuntu akakholwa ukuthi ngiphethe isibhamu yabo. Amacala amameda ke beba abaningi ngalokho. Shuthi njengoba ngiboshwa ke kufu amacala amameda nama attempted murder ke banamacala u13. Kuona wonke lawo u13 ayahoxa awu12 ayahoxa awu11 usala u2 nama amrobara u2 lesibhamu elilodwa lesibhamu engibajwe naso njengoba ngiboshwa. Okay, shuthi kuba murder times 2 amrobara times 2 bese kube position of firearm ammunition. La akugweba no ufuna usixoxele nangawo ukuthi ayenzeke nini kanjani. Shuthi nowamanye engingeze ngiwakhumbule ngoba lapho kwase kubhanqwa amacala nje engangiwenzile wonke ngithi yabo. Kodwa elilodwa engilikhumbulayo kulawa u2 amameda i-security elaligade esikoleni khona ungasikhomba isikole. Khona isikole esikhona lapha eNtuzuma ngithi yabo. Yeah, ekugada khona i-security. Leli security beligada khona beliphatha isibhamu. Shuthi sitshela abafana abafunda khona ngoba i-high school. Shuthi njengoba kuyi-high school labafana laba basitshela kanjani sibuye sihlale nabo labo meshente sibheme nabo yabo. Oyedwa shuthi bese yasitshela ukuthi yazi security eligada lapha esikoleni liphatha isibhamu esikanje kanje ukuthi yabo. And ningakwazi ukusithatha mekuthi mhlawumbe liyasidinga kanje yabo. Hayi shuthi sifike ke kulona security ebusuku njengabantu mhlawumbe ababuza indlela kulona yabo. Okay, ngalesikhathi nalo relax angayitshela ukuthi abafana mhlawumbe bazokwenza into ebhedayo kulo ila sikukhiphela khona isibhamu
nalo-ke ngokuthi ngimfishane ngiphethe isibhamu esiyisiliva basho ukuthi la ngakholwa ukuthi ngempela ngabe isibhamu mhlawumbe ithoyizi lelo yabo. Shuthi lifune nalo ukukhipha isibhamu njengoba ngilikhombile. Okay, ngilidubule kanjalo-ke ngishaye ngehlamvu ey'ntathu eziwu-2 ingene ekhanda eyodwa ingene esifubeni. Shuthi lishone isithathe isibhamu kanjalo bese siyahamba kulama meda lawo 2. Le meda yesibili ile yaseTavern. Shuthi yachajelwa mina ukuthi mina ongabanjwa. Laba lo ekade edubulile wakhona yena ukubaleka yabo. Shuthi imeda igcineke ichajwela ichajwa kumina ngoba mina bengihamba nayo. Nanokuthi okay bayasho nabantu ukuthi ayakuyena lo dubulile. Kodwa ubehamba nabo laba abadubulile. Shuthi leyo meda leyo ichajelwe mina. Ukuthi phela mina otholakele. Ama-armed robbery ke vele imeda vele kusuhamba ne-armed robbery ngoba umuntu awumdubuli ngeke into ofuna ukuyithatha kuyena. Umdubula ngoba ukhona into ofuna ukuyithatha kuyena. Shuthi i-armed robbery ke nje automatically iyayingenela kanjalo. Yabo. Wena ulithatha phi isiliva? Shuthi ibhamu esiyiphuca abantu lama security. Yabo nje mesizwe ukuthi wena nje njengokhabazela kwakho umuzi wakho ugade ngesibhamu. Bekade sikwazi ukufika ngisho kuthiwa nama-battle guards wakho bekuthi mhlawumbe ama-battle guards akho siyabona ukuthi uma uphuma ekamereni lakho sitade sithevula ikhona indawo ozodlula kuyona singakwazi ukubona besiqaqa u-asbestos phezulu ngoba elokishini khona u-asbestos kakhulu ama-roof. Sithatha impentshisi noma lento ekuthiwa i-shifting sibambe isipikili lesa-asbestos sisiqaqe siyarawunda ke isipikili sa-asbestos sisiqaqe sikhuphuke size siphume ziba u-4 lezi ey'suke bambu asbestos siqaqe lezi eziwu-2 siqaqe lezi eziwu-2 lapho bese siyawuthatha siwubuyisele eceleni njengoba siwuthatha siwubuyisele eceleni kuzovela wena la phansi lele embhedeni mhlawumbe nonkosikazi wakho njengoba sikuvusa nje mhlawumbe sizokujijela ngetshe njengoba sila erofini sizokujijela ngetshe ngalesikhathi uvuka sesikukhombile ngey'bhamu ndoda size kanje sizofuna into kanje kuwena siyazi ukuthi unayo asikaze sithwase kanjalo siyazi ukuthi lento esiyifunayo unayo yabo bese kuba kuwena uma ugoloza futhi sizokudubula uma ukuthi ukwazile ukukooperate sizothatha leyo nto sakho yabo. Okay uma ukuthi mhlambe azange singene ngeroof sizokunokhela mhlambe siba u5 noma siba u6 oyedwa uzoba semnyango wase-dining room omunye abe sewindini lasekamereni lakho omunye abe sewindini lase-toilet omunye abe sewindini lase-loungini omunye abe sewindini lase-kitchen. Kodwa nje zonke lezi iy'ndawo lezi ezamawindi neminyango kuzoba nomuntu okhona ophethe isibhamu. Wena nje wasikuvusa nje sizokutshela ukuthi vula eminyango. Umuthi mhlawumbe uyazama ukubaleka uyongena e-toilet kuzoqhuma isibhamu lapha e-toilet uzophuma khona mhlawumbe ubaleke uye e-kitchen ngalesikhathi ungena e-kitchen nalo osewindini lase-kitchen naye futhi uzodubula uzophuma futhi e-kitchen mhlawumbe uye e-loungini. Uma ungena futhi e-loungini kuzoqhuma isibhamu uzobona nawe ukuthi okay shuthi labantu baqaqa umuzi wonke ayikho into engizoyenza kuphela ukuthi ngivule ngithi yabo. Uma uvula ke uzovula ne-battle guards yonke into singene ngaphakathi bese sifuna letho esifunayo kuwena. Uma usinikeza futhi ngale ukuthi usidonsise noma usilwise sizokuya ngase sikudubula. Kodwa uma uzozama mhlambe ukulwa noma mhlambe utshengise ukuthi khona umuntu omaziyo la kuthina sizophoqeleka ukuthi sikudubula sekubulala bese siyayithatha ke ya. Nina bendlodle noPhapha Khanda kaMenzi lo khuluma uprofessor ngengwami Mkhize Ngidabwa phansi kwaNongoma esigodini sapho umthetho ngasohlangothini la kaMandlakaze mangabe yaqala ukuba ingcenye yohlelo lethu le oyethamele How I Ended Up in Drugs okuyingozi engaphansi kwesitebele iMPTV1 lapha silanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni lokho suka sikwenza malungana ngqo nokuzama ukuqwashisa umphakathi. Uma kungena ezidakamizweni ziningi izimo oyithola usukuzona uphenduka isilwane uphenduka into
nawo ungakaze weze wasicabanga uyiyo. Ngakho-ke kungenzeka ngobude bendlela kugcine umphako ubola. Kungenzeka isikhathi eside sesihlalile senza izinhlelo, kungenzeka sigcine sesikhulumayo kungasayitholi indawo kahle kahle enhlizweni zabantu. Kodwa siyacela ukuthi isiqephu nesiqephu esisethulayo noma esinethulela sona nisithathe nifunde kusona, ngoba ekugcineni lezi zinto ezenzekalayo zenzeka empilweni zabantu. Futhi uma umama usuzela ingane noma ubaba usuzela ingane isihamba ihlupha umphakathi, ekugcineni leyo nto ibuye egcekeni ekhaya. Ngelinye ilanga uzozala umntwana angene ezidakamizweni abulala abantu bebuye befuna ukuzokhokhisa egcekeni ngoba yena usuke ngasatholakali, usuke sebaleka. Ukubalekela zonke-ke lezo zinto, gcinani abantwana benu besendaweni e-right, bagwemene ezidakamizweni, fundani kulolu hlelo ngoba lolu hlelo luwuhlelo olukhuluma ngqo. Asikhuluma incwadi la, umuntu usuke ekhulumela yena ngomlomo wakhe izinto ayagcina sezithole ngaphansi kwazo ngezimo zezidakamizwa. Mfowethu, emalokishini bengizizwa igameke njengalezo. Emlazi bebekhona abafana abanjengalabo, koNtuzuma kuphi izinto ebengihlezi ngizizwa futhi ngingafisi ukudibana nabo njengoba nami ngumuntu oyisukela emakhaya obeyizela esilungwini for amadlelo alihlaza. Kuyintokozo ke namuhla ukuthi sithole ngqo umuntu okuyena obenza lezi zinto esihlale sizizwa ukuthi hey, kunabafana lapha abahupha abathi mabekufikele bayakubulala, abakuphuca ifoni. Omunye wayedume ukuthi mawugqoka ikhaveli uyakugumulisa, ayithathe kube yakhe, unike wena iteke elitshekile. Igemegeme lezi bezenzeke emalokishini. Esifuna ukwazi mfowethu, ubani igama lakho, ukhulelephi, ufundephi amabanga phansi, ubumntwana onjani, kwenzeka kanjani manje ukuthi ugcina usuzithola usuyilo muntu obese uyisilwane oyisona? Shuthi mina igama nguSifiso Ngwamkhize. Kwa ngokuzalwa ubaba wami waseshoko kwaZulu. Wathi madoda kwela uthukela akunabantu ngaphesheya uthukela. Uma wami wase South Coast ngala endaweni ekuthiwa iseBumbulu. Shuthi okay bahlangana nobaba ke khona la eThekwini kusetshenzwa kanjalo. Mina nje ngikhule ngumntwana okhule kahle, ngizosho njalo. Yize noma ngikhulele phansi kwesandla somzali oyedwa ngoba ubaba wami angimazi, ngizosho njalo. So washona ngisamncane kakhulu ngo91. Mina ngo1986, sabi. Shuthi nje bekade ngingamazi zonke lezo sikhathi lezo. Wapha ngithile ukuze kushaya isikhathi sokuthi yena adlule emhlabeni. Okay, ngikhuliswa umama. Noma kade singekho kahle kahle ekhaya, kodwa bekade siphila ngoba bekade sikwazi ukulala sidlile, noma mama futhi ekwazi ukuthi amiyise esikoleni akhokhe leso school fees esisuke sidingeka. Okay, ngikhule nje ngumntwana oright nami onamaphupha right, yabo. Ngoba bekade ngifisa ukuthi mase sengiqeda isikole ngibe mhlawumbe ummeli, mengingabanga ummeli ngisebenze esibhedlela, mhlawumbe ngibe imeli nurse, ngibe udokotela. Bengifisa nje into enjalo. Nasesikoleni futhi bengenza kahle ngoba ngifundeka engaze ngasiyeka isikole. Bekade ngenza i-physics esikoleni. Umqondo wami nje ubukade right. Okay, inkinga le yasuka khona. Shuthi bengithi mengikade ngibuye esikoleni, ngifike ekhaya ngiwasha ishirt, ngineke nevest namasokisi. Inkinga bese ukuthi ngisuka ngiyohlala nabantu ababhema ugwayi nababhema insangu, yabo. Yibona abantu kade ngizwana nabo ngalesikhathi ngikhula mina, kodwa bengingabhemi. Inkinga ke khathi ngikhula benginamehlo abuka. Mina nginenkinga yamehlo kuthiwa ngisamncane, yabo. Benginamehlo abuka. Ilanga lemelishisa kakhulu, amehlo ami bebamuvu kakhulu. Mhlawumbe kwesinye isikhathi ngimongoze ngiphume nomongozeni ukuthi yabo. Into ekade izenzekela le, yabo. Okay, ngelinye ilanga kuLesihlanu ngibuye esikoleni. Ngilinde ibhasi la ukuthi ngigibele ngibuyele emuva ekhaya. Shuthi bengifunda eNewlands West esikoleni ekuthiwa iseRiverdale. Ngisekhathele la ngilinde itransport ezongisa eNtuzuma. Okay, bese ngibona ugwayi. Lo gwayi uyabona umuntu ukuthi mhlawumbe ubesanda kushisa wase kuqhamuka itransport wase yawucisha wawulahla. Usamude. Kodwa futhi uyabona ukuthi ushisiwe phambili. Bese ngicabanga abafowethu la bengihlala nabo.
mekuthi sengiqedete ukuyenza ekhaya ngihambe ngiyohlala kubona ukuthi hayi mhlawumbe lo gwayi bangawusebenzisa ngoba usamude, ngiwuthathe ngiwufake ephaketheni eshethini ukuthi uma ngifika ekhaya vele uLesihlanu ishethi bengingajwayele ukuliwasha, bengijwayele ukuwashwa umama mayisenza iwashing ngesabatha. Okay, ufake ephaketheni, ngumuntu ozofika ekhaya ukhiphe mayiseshintsha uphathele nabafowethu lami. Ngebhadi ngithi mase ngishintsha ngiwukhohlwe lo gwayi, angizivele phela kuyona into yabo ugwayi. Ngiwukhohlwe la ephaketheni yabo, thatha ishethi fake ibhaskidi yonke into, lo bhaskidi oney'mpahla ezowashwa ngakusasa ekuseni. Okay, ngihambe ngenza izinto engizenzayo kuhlwe kulalwe kamnandi. Umama mase esenza iwashing ngesabatha ekuseni athole lo gwayi la eshethini. Wesibu Sifiso awuze la, angithi yabo ayi ulithola ugwayi la eshethini lakho kwenzakala? Ngithi hayi ma, shuthi ugwayi lo nguthole emgaqweni izolo, ngumuntu kade ezowuphathela usibanibani la bengihlala na, shuthi ngebhadi ngawukhohlwe la eshethini. Hayi shuthi umama ngabe sayizwa kahle leyo nto leyo, yabo, ukuthi wena ugwayi uhlanganaphi nawo, ukuthi ungaze uthathe ungene nawo la ekhaya uthi uphathele omunye umuntu kodwa. Shuthi ngigcine ngishawela ukuthi umama uyasola ukuthi ngiyabhema, namehlami futhi asehleze ebovu, angithi yabo uyazela impela nginenkinga yamehlo kodwa amehlami asehleze ebovu. Shuthi ngigcine ngishawela ukuthi ngiyabhema ngingabhemi, yabo. Shuthi leyo nto kumina ingafiki kahle, yabo. Shuthi njalo ekuseni uma sisuka la eNtuzuma sesikoleni kunebhasi ebisithatha, yabo, besibiza nge-school bus ebisithatha iyosibeka esikoleni, sikhiphe labo 3 rand labo, kwenzeke mhlambe nantambama ifike futhi siphinde silande. Imi engafikanga sehamba siyogibelela thina. Okay, ngaleli langa ngicosha ugwayi uLesihlanu yayingafikanga izosilanda ibhasi. Okay, la ibhasini shuthi kudayisa namaluzi ke, iluzi yeStuyvesant ibisa u30 cent ngaleso sikhathi. Ngokuthi kade ngishawa mina ngishawela ugwayi, yabo, kube khona lenhliziyo ethi hayi wena ugwayi ubheme ngani, kwa vele usuze washawa benikwazi ukuthi uyabhema, yabo. Into yangifaka kugwayi kahle kahle ukuthi ngasuke ngashawa ngishawela ukuthi ngiyawubhema ugwayi ngine ngingawubhemi. Ngomsombuluko kwi-school bus mina owethenga iluzi ngubhema ugwayi ngokuthi vele sengishaye ngingena kanjalo ugwayi. Ugwayi ke ngalesikhathi uqala ubhema uba nalobzizizi lobu bokuthi ngathi uyakudakwa, yabo, lobumnandi bokuthi ngathi uyakudakwa, yabo, umqondo ngathi uyadakeka. Kodwa mhlawumbe mekuphela 3 days 4 days ubhema lobzizizi ugcine sengathi awusabuzwa, ukuthi yabo, kanti lapho sujova i-craving, yabo, yokuthi lobzizizi lo sekuyibona obuzodala ukuthi ugcine ngathi uyalangaza, ulangazela ukuthi ungabhema, yabo. Ugwayi ungena kanjalo lokubona, yabo, ugcina ubhema-ke nje kanjalo ubhema. Usuzogcina uthenga ungawubhemi uthi sowuhafu ucishe, usuzogcina sowubhema ubheme yonke iluzi. Kuye mhlampe-ke mekuthi umuntu onedose ephezulu kakhulu, khona-ke abantu ababhema amaluzi awu2, khona ababhema amaluzi awu3, khona obheme yodwa. Mina nje ngisho eyodwa umanje ngithi ngiyiqeda kodwa kusuke sikuzwakala ukuthi ngi-right. Okay, ngokuthi labantu ebekade ngihlala nabo ngingabhemi manje ngingasho ukuthi sengihlala nabo ngokugcwele njengoba sengibhema ugwayi ngoba nami sengiyabhema, yabo. Ngigcine-ke ngithi ngifuna nami ukuzwa-ke i-taste yokuthi insanga into enjani, yabo. Uma uhlala-ke nabantu ababhemayo uthi ufuna ukuthesta akekho okunqabayo ngoba basuke benalokuthi njengoba usanda kuqala lento uzohlezi unayo, nabo ngeke baze bayiswele ngokuthi wena uzohlezi unayo. Akekho okuvimbayo ukuthi hayi ndoda ungangeni la kulento, ubungozi bayo bungaka ukuthi wabo uzogcina wenzeka kanje. Ngithi wabo okay, ngigcine ngingena nasenswangweni kanjalo ngokuyitest, yabo. Nayo insangu futhi ngidake kamnandi ngilale ngikhohlwe, yabo. Uma udakwe insangu uyadla emva kwalokhu ulale. Uma ulele angikholwa ukuthi uyaphupha, yabo, ngoba ngisho ukuthi uphuphile uvuka usukhohlele kodwa ulala kamnandi, yabo.
izinto ey'ningi nje ngathi zonke iy'nkinga ziyasuka yabo. Mekukhona nje i-drug ekhona emqondweni wakho, yonke into ngathi uyayikhohlwa ngathi iphelile, kanti hhayi ayiphelile, isami nje kanjalo. Okay, ngigcine ngingena ensangweni, kuye kudala-ke bekubhenya lento, amahungu bengekho kudala, omahunga nalezi zinto othiki bekungekho, bekukhona into ekuthiwa i-Mendrax. Abantu abaningi-ke elokishini bayazi ukuthi ingidi, ibhathini, yebo, bazi ngithi ibhathini leli indidi, yabo. Okay, nalo futhi ibhathini ngilithola khona la kulabafethu labo ngoba nalo bayalibhema, yabo. Nalo futhi ngilithola ngokuthetha, shuthi mina ngumuntu onjani, ngingasho ukuthi nginenhliziyo engaphandle, yabo. Into mengiyibona ngifisa ukuthi ngingezwa ngomuntu ukuthi injani, ngiyikholelwe mina, ngiyithestele mina. Uma ukuthi-ke mhlawumbe ayihambisani nami, ngigcine ngingangenanga-ke kuyona kanjalo, kodwa wona sengiyayazi ukuthi uma idakiwe kuba njani. Mina ngumuntu okholelwe ey'ntweni ey'kanjalo. Shuthi nje ingidi, insangu, ugwayi, ngingena kukona ngokuthi ngitheste. Ugwayi-ke ukuthi wona ngashawela wona ngingawusebenzisi. Beyond into engicasule ngagcina ngingena kuwo. Kodwa insangu nengidi ngakubhema nje ukuthi ngiyakuthesta, ngifuna ukubuza ukuthi kunjani. Okay, la senguwumuntu obhemayo ugwayi, insangu nengidi. Leza zinto-ke ziyakushintsha empilweni. Ngisho kuthiwa mina bengumntwana shuthi obe quiet, ngizosho njalo ngoba angiyena umuntu owazi ukukhuluma kakhulu. Laze ngisakhula benginamalimi kakhulu, yabo, khona lento ekuthiwa amanini. Yabo, bekade nginamalimi shuthi bengiyena umuntu obethanda ukukhuluma, yabo. Futhi wonke umuntu azi ukuthi angizwani nokukhuluma. Ngihlezi ngiyithulele. Kodwa kuwukuthi-ke ngumuntu o-right phela, hayi ukuthi mhlawumbe ngithule ngoba nginenhliziyo enhle kanjani. Benginenhliziyo e-right, njengoba ngisho nje ukuthi ekhaya ngikhule kahle, yabo. Ngikhuliswe umzali oyedwa kodwa ubengifundisa nje yonke into ngendlela e-right. Okay, ngokuthi sengisebenzisa la nezidakamizwa lezi, impilo-ke iyashintsha uma usebenzisa leza zinto. Ngisho kuthiwa inhliziyo ibiyinhle, iyinde futhi, ugcine kube ngathi iyancipha, iba ncane. Ukubekezela iyaphela, yabo. Ukulalela umuntu, awusabi naso isikhathi sokulalela umuntu, ngithi yabo. Umuntu nje mhlawumbe umekunikeza i-advice, awusakhona ukuyithatha njengoba kade uyithatha ekuqaleni, usunokuthi uyangibhedeka lo, ingoba akekho kule nkinga engikuyona, yabo. Kanti hayi yena uyithathile wayifaka ecathulweni zakho, wase yakubonisa ukuthi mfethu ungenza kanjena. Wena-ke ngokuthi-ke ususebenzisa lezi zinto oy'sebenzisayo, ubone ngathi hayi lo akekho kule nto le engikuyona, and ngeke futhi aza-understand. Kuba nalokho nje ukuthi abe ekhulumela ngoba ufuna mhlawumbe ngingayenzi lento, yabo. Akekho kule nto mina engicabangayo. Shuthi iy'nqumo zakho wena ziyashesha, yabo. And futhi nje wayishesha isikhathi esiningi ayijwayele ukuba right. Isinqumo kozosithatha ugijima asijwayele ukuba isinqumo esi-right ngoba usuke ungasicabangi ngalo. Okay, uma ngikhumbula kahle icala elokuqala engalenza elangibopha, ngalenza la eThekwini. Beku-99 mengikhumbula kahle. Kulanendawo le elapha ngase-workshop ekuthiwa ise-library opposite ne-playhouse. City Hall. E-City Hall. Leya ndawo leyasho ukuthi mengikhumbula kahle kwakusebusuku kuLesihlanu. Sabamba umuntu wesilisa owephethe isikhwama esikhulu nje. Lezi ikhwama lezi ejwayele ukuphathwa abadlali bebhola. Shuthi into esidonsa kuyena lo muntu lo, sidonswa ilesikhwama ukuthi kungenzeka ukuthi uphethe izinto ezi-right kusona. Uhamba yedwa, thina mhlawumbe siba u4 noma siba u5. Sasiba u4. Okay. Lo muntu simlandela sisuka naye ngale kuma-terminal ngase-workshop. Shuthi simbambela lapha ngakwi-statue, khona le-statue esilapha somuntu wesilisa nje kodwa ukuthi angikhumbula ukuthi ubani, yabo. Simbambela nje maqondana naso. Shuthi nje wasimbamba kunama-security laphana kade kuthiwa o-blackjack kade egqoke into ezimnyama. Shuthi siphazanyiswa yiwona nje wasibamba lo muntu ikonzi le. Lo muntu abaleke nathi sibaleke. Bese kusala lesikhwama lesi kade sisithagethile kulo muntu lo. Okay, mina ngokuthi nami phela ngazi ukuthi umqondo wami uyashesha. Ngicabanga ukuthi mangingabuyela fast kulesa sikhwama, kunezinto mhlawumbe ezincane engingayithola
engakwazi ukuthi ngiyithathe ngiyifihle singakahlangani nalabafethu basibone lesi sikhwama lesi. Kanti njengoba mina ngibuyela khona le khona isikhwama, amanye ama-security acashile la eduze kwale khona lesikhwama, vele alindele ukuthi khona uzoqhamuka eze kusona lesikhwama mhlawumbe ufuna ukuzosithatha. Okay, angibamba kanjalo-ke lama-security lawo. Uma ngibamba akaqala ngijimisa sho ukuthi kusalindwa amaphoyisa, basafonela amaphoyisa lawa metro. Angijimise la ngishaya ngijimisa, okay. Ugcine kuqhamuka amaphoyisa-ke lawa metro abizile. Ayisahamba ngalezi imoto ekuthiwa Camry, amaphoyisa lawa metro. Okay, ngiyakhumbula ngikhafwa ngifakwa la ngemuva kule moto le Camry siya epolice station ya metro elapha ngasolwandle, eyakhiwe ngamaglass nje uma uyibuka, yabo. Mesifika la khona ngibe umuntu ochargewayo la, bese ngiyathathwa ngiyiswa eCR Swati police station. Ngiboshelwe la i-armed robbery, uma ngithi ngikhumbula kahle yakwakuyi-armed robbery, and kuyazi ukuthi kunabo accused abangekho ababalekile, ngingedwa la. Ngokuthi iminyaka yami ibisamncane ngaleso sikhathi ngoba bengina 16 or 17. Mangifika enkantolo ngomsombuluko ngibe umuntu one-free bail, kodwa le free bail angeke bekwazi ukunginikeza yona engekho umuntu owumzali ngizophuma phansi kwesandla sakho oshoyo ukuthi hayi mina ngizomgada ngimlethe enkantolo. Ngokuthi uma uyengazi ukuthi kwenzakalani ngami, shuthi esangibhekela okushini yena engayitsheli ukuthi ngabe ngila eThekwini futhi sengeze ngaboshwa. Okay, shuthi esefonelwa abantu basenkantolo, bemfonele esemsebenzini ngomsombuluko ekuseni, mama la sinengane ekanje ila enkantolo ithi wena umzali wayo funeke ngabe iyaphuma manje, akekho umuntu okhona omdala, siyacela ukuthi sicela uphuthumele enkantolo bangaze bamuse Westville ngizakwazi ukuphuma phansi kwesandla sakho. Shuthi ngokuthi uma ubesebenza la e-Overport eMakhod esibhedlela, kwamthatha isikhathi ukuthi asuke eze eCR. Shuthi uma efika khona ufika sesihambile thina sesiyiswe Westville. Ngeke futhi ngisakwazi ukubuyela enkantolo ukuze ngikwazi ukuphume phansi kwesandla sakhe. Shuthi le free bail igcina ishintsha iba yibail ye-1000 ya-1000, yabo. Ngoba mase ngibuya sengize enkantolo ibail ngithola ukuthi siyi-1000, yabo. Bese kuthiwa mekuthi 1000 likhona umama angalikhokha akwazi ukuthi abhoduke nami. Bese ethi hayi uma hayi because ikhipha esese-Westville ngoba bengingazi ukuthi ufune ngiphathe imali ukuthi ngimkhiphe, ayikho imali engiyiphethe. Hayi ngiphinde futhi ngibuyele eWestville kanjalo. Ngokuthi-ke nase-Westville phela ngangiqala ukuboshwa ngingazi lutho, iy'ndaba zey'nombolo lezi ukuthi kuney'nombolo ejele funeka ukhiphe ogwayi mekuthi awuyona inombolo, funeka ubanikeze imali abafowethu, yonke leyo nto leyo. Ngibe umuntu ohlukumezekayo kancane ngalesi khathi ngiqala ukuboshwa ngoba bengingazi lutho, yabo. Okay, ngithi-ke ngisahleli la eWestville phakathi nalo nje iviki, ngithi ngiyezwa kubizwa igama lami, ngiyathola islip se-bail, shuthi khona uzongikhipha nge-bail. Angilindelanga, angazi lutho, yabo. Hayi ngibe umuntu ophuma nge-bail kanjalo, usisi wami shuthi uthunywe yena uma ukuthi akazongikhipha nge-bail. Hayi ngijabuleke ngiphinde, yabo. Hayi nofika ekhaya-ke nginikezwe lezo yalo-ke zokuganga, ngithi yekela ukuganga, uyabona uyaboshwa, dingeka imali futhi yonke lento, uyazi la ekhaya siphila kanjani, yabo. Uma usuke waboshwa kokuqala nokwesibili futhi uzoboshwa mekuthi umuntu ozothi ngiyezwa kodwa ebengezwa, ngoba mina ngasho ekhaya ukuthi hayi ngiyezwa kuyaqala kuyagcina, ngithi yabo. Kodwa ngokuthi sengiyayazi le mali yenkutsi, yabo, i-taste yayo sengiyayazi, ngiyazi ukuthi kulula kanjani ukuyithola, yabo. Ngaphinde futhi ngajomba lezi yali nginikezwe zona abazali, ngaphinde ngamuyela khona futhi la eThekwini ngazobamba yona futhi inkunzi. Ngaba nenhlanhla futhi ngangaboshwa, ngaphinde futhi ngangaboshwa, ngaphinde futhi ngangaboshwa ngoba uyaba nenhlanhla. Mhlampe ngasho ukuthi 10 times uyibamba inkunzi ungaboshwa, uyibamba inkunzi ungaboshwa. Kodwa kuba nalolusuku olulodwa ubanjwa ngalo.
awuthi kusuka kini ukwazi ukuthi hayi namhlanje ngiyoboshwa. Kuyenzeka futhi uboshelwe ukuthi abantu akade beseduze kwakho babambe inkunzi, noma wena ula ekubanjwe khona inkunzi ukade ungazi ukuthi kubanjwe inkunzi, ufike wena ufike kuboshwe wena. Izinto ezenzakalayo lethi ukuthi abafana abagangayo abangangathi baningi, amaphoyisa asuke sefuna nje umuntu azombamba ambeke phambi kwenkantolo ukuthi njengoba kuvuna icala nangu umuntu esimtholile esimsola ukuthi yena obambe inkunzi. Kuzoba ukukhuluma kwakho nobufakazi obuzolethwa amaphoyisa lawa kubophile ukuthi uyakucindezela noma wena uyakucindezela yena ukuze uphume. Uma kodwa ubona ukucindezela uzogwetshwa. Okay. Shuthi nje ngibe umuntu oboshwayo mhlambe more than 6-7 times before ngifike la khona ngigwetshwa leminyaka engithi ngagcina ngigwetshwa yona u45 la ekwavuka khona lamaqala aselokishini bagcina ngigwetshwa ke u45 years ngoba khona ngigwetshwa ngilahlwa amaqala amameda awu2 namacala amamprobara awu2 nelilodwa lesibhamu. Shuthi inkantolo ngamameda awu2 ingwebo life sentence, ngama-armed robbery ingwebo 15 years. Beku-2006 kwenzeka yonke lento le, ngihamba enkantolo ngilahlwa amacala ngoba lento yenzeka la kuma-Sonic Grove High Court le ngigwetshwa khona life sentence for 15 years. Inhlalo yomphakathi ibisinjani makubonakala nezingane zomphakathi nijika kuhleli? Shuthi ake ngiqamba manga umphakathi ngalesikhathi ukhula usuke wona ukuthathiswa kwengane yawo ngoba phela kuthiwa ingane vele akuyona yomzali kodwa wonke umzali okhona emphakathini ingane yakhe. Wena ngalesikhathi ushintsha kuya ngokuthi ukushintsha kwakho ushintsha kanjani. Kuyenzeka ushintshe ngokuntshontsha. Uma ushintsha ngokuntshontsha bayakwazi ukuthi beze kuwena bakhulume nawe. Manje thina indlela esishintshe ngayo sishintshe ngokuthi asiphathanga immese, sishintshe ngokuthi siphathe ibhamu. Uma uphatha isibhamu ngisho ke manje bhuti wami mekuqhamuka umfana ongangami ephethe isibhamu ungaka akulula kodwa ukuthi wena ungakhuluma noma yini kuyena. Ngisho ukuthi uyinto leyo ubona ukuthi izomakha kodwa ukukhona ukuthi ungabedala ukukhulume nje naye umtshele noma yini ngoba awumazi nje ephethe isibhamu ucabangani, yabo. Shuthi thina ke kube ukuthi umphakathi awukwazi ukuthi ukhulume nathi kahle ukuthi besihlezi siphethe ibhamu. And uma umphakathi ukwazi njengomuntu oright mase uqala usushintsha usuphatha isibhamu uyathuka uyakusaba futhi, yabo. Shuthi nje uba umuntu oyisilwane emphakathini, yabo. Abanye futhi bagcine bengakwazi ukufika kuwena ngendlela osuke usuyiyona nangendlela enisuke nenza ngayo. And uma ufunwa amaphoyisa ufunwa umphakathi ufuna nalabantu ekuthiwa inkani awubi nendaba nawo, yabo. Akekho futhi umuntu oba nesibindi sokuza kuwona lokukhuluma naye. Shuthi nje umphakathi bese kubukhona ukuthi usondele eduze nethu nawo ubufisa ukuthi siboshwe ngendlela izinto ekade sezenzeka ngayo nangendlela esikade siuhlupha ngayo, yabo. Okay. Shuthi inkantolo kulo life nale 15 years. Shuthi kulo life sentence no 15 years inkantolo ekade nginikeze wona iyakwazi ukunginikeza ithuba lokuthi ngiyicelele ukuthi mhlambe njengoba ngithi isigwebo esikhulu kungenzeka kanjani mhlambe ukuthi ngehliselwe noma mhlambe kanjani. Yayisithi angiyikhulumele mina ukuthi isizathu sokuthi ngithi leminyaka eminingi ngicela ukwehliselwa ngoba ayishuthi nami ngichazeke le nkantolo nginezingane ezincane ezimbili engisanda kuyithola nginomzali oyedwa andisihlala naye sobabili and bengumuntu oyiphantelayo mina yonke lento eshiwoyo ukuthi ngibamba abantu inkunzi ngibulala abantu into engekho, yabo. Mina bengiyiphantela ngokwasha imoto ngishayela isitaphe nesekuseni, yabo. Shuthi ngalokho inkantolo ibe umuntu ongizwayo besithi ku life sentence u-life sentence u50 years kahle kahle besithi ku life sentence iphula u20 years ishiya u30 years kwi-armed robbery le u15 years
iphula u5 years ilengisa u5 years ieda u10 kulo 30 ngibe u40 kodwa uma kuvuka elinye icala elinesibhamu phakathi lingigweba uzovuka lo 5 years shuthi ngibe u45 years naleso sigwebo ngibe ngisitholile ngicaleni wele ngilahlile shuthi angithi uyakhumbula ukuthi ngithe amacala kade ngwa-attend kade u13 lamacala kade ngithi mina ayaphela hayi ngoba ubephela ubehoqa ngokuthi ubufakazi abukho icala ke mekuthiwa enkantolo icala siyalihoqisa hayi ukuthi liphelile silihoqisa ngoba ubufakazi balo ukuphathekayo noma esinabo abanele ukuthi singaqhubeka nalo icala bekwenzeka kodwa abanela ubufakazi sizophinde siluvuse futhi uphinde futhi uqhubeke uyalengiswa kahle kahle ngokuthi ubufakazi bala buqondile bebuqonda kodwa siyalivusa futhi okay kwenzakalileke ngithe sengigwetshiwe ngalesikhathi ngisanda ukugwetshwa leminyaka le ngingena ngayo 45 kwavuka icala ele-armed robbery nesibhamu ele-attempted murder shuthi icala laselokishini leli cala laselokishini lenzeka kanjani yabo lento yabafana la abancane abakhula yabalandela thina lo mfana lo engimphuca ifoni uyangazi mina ngimazi yena kodwa uyangazi nje ungijwayele futhi mina ngokuthi abafana bonke kubili abayafana angimazi mina ngiyibonela umfana lo uyiphathele ifoni eright engingayithatha ngenze ngayo into zami okay lo mfana lo le foni le khona lamafoni lawa ama-Samsung abekade eslider engathi ama D500 D600 kodwa i250 i370 yabona amafoni la eslider wephethe yona lo mfana inomsindo ke imidlalo iradio yakho shuthi ngidonswa umsindo wayo ngimkhiphela isibhamu lo mfana ngifune le phone angabe nayo ngidubule phansi bese yayijijela iwe ngicosha ngalesikhathi ngicosha athi awu ngiyakwazi nje mfethu uyithathelani ifoni yami ngithe vele hlezi isho kanje nithi niyasazi ngithatha ifoni ngihambe nayo kanti umfana uyangazi ngempela ngizwana nobhuti wakhe hey shuthi nje yena unokungibona la kubo yabo ngeze kubhuti wakhe mina kodwa ngimazi hayi umfana hamba ekubo afika achaza istory bahambe bayovula icala hayi icala libe on liyavuka ke nayo lecala nto asengibosholela amacala lawo yabo okay maluvuka leli cala leli ngikwazi ukukhuluma nalo mfethu wakubo omdala engizwana naye lo mfana ngifuna inamba yakhe yabo anginikeze inamba yakhe ngikhulume naye mfowethu ngiyacela ungeze enkantolo ukuze leli cala liphele base ngiphumile mina ngizobona mfethu ukuthi ifoni yakho ibuya kanjani ngingaphezela nangalento engizomlephezela ngayo ngokuthi ke lo mfana lo wakubo siyazwana akhulume naye futhi lo mfana amncanye naye hayi ngempela lo mfana angafika enkantolo lihoxe lonke leli cala ngokuthi ucomplainer akasatholakala ukuthi eze enkantolo ezofakaza okay njengoba sengigwetshiwe nje livuke futhi leli cala mase livuka ayisekho i-armed robbery ayisekho i-attempted murder sekuvuka isibhamu sodwa isibhamu sekubani sekusifiso Mkhize versus istate eyithi icala seliphethwe istate ukuthi lesibhamu and lesibhamu lesi engibanjwe naso isibhamu esiphathwa ilamaphoyisa 2 NPA yabo la umgaqo isibhamu sa NPA lesi ingakho kuthiwa icala seliphethwe state mina shuthi sengimelene nani nestate ngaleli cala leli okay leli cala lingigwebe u15 years isibhamu automatic pistol imigweba nje enkantolo ingazange yenze lutho i15 years omuhle ngizocendile ungazange uzudubule umuntu ungazange ukhombe umuntu ukuthi nje sikuwena la eqolo sisithole emzileni kuwena 15 years le eqondile hey adoda umthetho irifle njengo AK47 R4 bani lu 25 years omuhle engadibulanga ngalo mase ke usukhombile noma wadubula noma warobha siyabo 40 hey yabo siyabo 50 years inhlamvu yodwa naye inomnyaka wakhe inhlamvu nayo 6 months iyodwa ngeke kade igcwele
nokuthi silayisha 10 shuthi o6 months abawu10 la. futhi esingagcwele siyicaba Awu uyafana zishonephi zishonephi ngidubule ba. Sona ke lesibhamuke ngoba phela siphathwa umuntu osebenzela istate. Sifika kanjani kuwena? Uphi umnikazi waso? Usasebenza usakhona kodwa emhlabeni wahamba kanjani nje sasuka kanjani kuye? Layibo zonke lezo zinto izinto ezicindezelayo lezo. Ingakho ke mina sengigweba u15 years. Ngokuthi futhi isibhamu bese sithi mase sithatha kuwena. Isibhamu esemthethweni siba nezinamba. Lezi zinamba zike ichaze ngawe ukuthi inamba ukuthi mhlambe iaddress yakho. Inamba ukuthi lesibhamu mhlambe kune ID number yakho mhlambe ama digits awu4 mhlambe ID number yakho ngeke ngazi nami into shuthi engicabangelayo shuthi kulena indawo le ofaka kuyona umuno umuzodubula bese udonsa itrick kunale party lela eyikhona kunezinamba eziba lapha ezintathu engathi mengisusa zonke lezi zinamba la ezibonakalayo la ngayinaka zo yabo lezo inamba lezo zikwazi ukusho ukuthi umuntu obephatha lesibhamu esebenzela epolice station ekuphi yabo mina into andizi inamba ngayinaki nje ngitshela ukuthi hayi impetho izona ke ezishoyo ukuthi isibhamu sisuka eGold epolice station sendaweni ukuthi lezi ezisukile izona ezishoyo ukuthi kwakubani umnikazi waso ekuyiphi rank kanjani ngicindezelwa yilezi ke la ukuthi hayi siyasibona ukuthi besiphatha umuntu omthetho inkinga lezo ezisusile izona lezi esingakwazi ukuthola ukuthi kwakubani and lesi sibhamu sithe sikubamba naso sikubopha wasiphika usugwetshiwe manje usuyasivuma ngoba vele usugwetshiwe hayi sokunikeza 15 eqondeni ngibo ubani lapho iminyaka manje 60 years ngokuthi ke nami ngivelile esikoleni yabo ngoba ngigcina ka grade 12 le ngokuthi ke la kade ngifunda khona kunabafana abakade behlala ngakhona abekade nje behlupha abafundi bakho abafunda la kulesikole kodwa abangahlali khona la shothi nami ngagcina ngigacela kubona ngaba umuntu ohlukumezekayo ngokuthi ke nami phela ngiyazazi leinkonzo ngale ngisuka ngakhona ngayolanda into yami ngabuya ngesasa kuseni nami ngabadubula yabo isiyaka kanjalo ke isikole ngokuthi sengidubule abafana abahlala ngale ngifunda khona ngifunda umatric cabanga ngaleso sikhathi and isikhathi engiyaka ngaso isikole uOctober sesobhala ama final exam ayekuzingela usathana yabo nje i-statement sami usingana ngaso at least ke noma sino fail ke kodwa ngabe sikhona kodwa ngokuthi ngase ngidubulela abafana laba ubangani nalabafana abana kanjani nabo ithi la thina sikade sibhankile esikoleni khona ufane kade ngizwana naye wakamasha kuthiwa uTerence uma wakhe kade uthisha lo mfana lo ufike esikoleni uphethe imali yabo shuthi kwakune test esasiyibhala eMaths akayistadishanga nami angistadishanga yabo bese siyibhala le test vele ningabhali ngihlobo yabo ngize mhlambe sabhala uquestion 1 and 2 athi ayiyangihlula lento nami bethi ayiyangihlula sihambisa amaphepha bese ethi asijombe sihambe soshaya obhi ababili sehlise le test le sitheme sifika lapha eTavern obhi abangaba ababili kwagcine kuba yikesi elihamba nehalf njengoba sibabili nje ngeke ngingadaba mase kukhalisa irene ukuthi isikole siyaphuma angithi incwadi siyishiye ngaphakathi sekufuna isikhave esikoleni silande incwadi sihlangana nalabafana ke la beze la ubizobheka intombi zabo shuthi nje wakuphuma isikole masithestana nabo oyedwa kubona akhipha screwdriver angigwazela ihlonto yabo sicabane kanjalo ke nabo bese ngithi mina ayikulungile mfethu ngoba usungigwazile nami ngizobona ngenza njani ngifike ekhaya nami ngiclean njengoba ngeke ngasho ukuthi uma obesebenza la emakhodi bezikhona izinto zokuyiclean amanxeba ekhaya ngiclean akusasa ekseni thatha isibhamu shona esikoleni ngiyabafitha futhi labafana hlezi bekhona sekuseni ntambama ngiyabafitha futhi ekseni nabo abakhona
angabe ngisabuza mina ngifike ngidubula mengidubula la kudubuleka abafana abawu4 kubona yabo okay bese kuba ukuthi angeke ngisakwazi ukuze esikoleni ngeke ngisakwazi ukuqhubeka ngifunde isikole ngiyasiyeka kanjani okay mase ngigwetshwe leminyaka ke sengisejele ngikhumbula ukuthi hayi ngeke nginesingisi la umaye kade sikhokhelile sikhona la kumina emqondweni ake ngizama ukubhala lezi zinto ekuthiwa ama-appeal yabo bese ngithola umuntu osowakwayenza i-appeal ngoba beku200 ukubhala i-appeal ejele uma ucela umuntu ukuthi akubhalile i-appeal khona ifundiswa lapha ejele akekho phela umuntu ongaboshwa nawe nje mhlawumbe icala lingathuka lingene ngembula ingubo lengene ngithi yabo mhlawumbe nawe ufike uqhubeke nalomsebenzi wakho khona ngaphakathi yabo ngoba phela ukuthi usuboshiwe noma amalungelo uphuciwe kodwa kulesikhathi esiphila kusona uyakwazi ukuthi wenza ama-application ejele uqhubeke nomsebenzi wakho kade wenza eminyango yabo nje lo mfana kade kuthiwa uMbawuPhaciya umfana wangasekhaya lo ngihlalile naye ejele yabo uqhubekile nezifundo zakhe ejele waba uthisha up until kuphinde futhi kushaya isikhathi sokuthi bamdede lo waboshela into angayenzanga okwakhavwa ngaye lo wakhavwa ngaye dayiso wakhe ivaka lo mfana nje ejele ufikile khona ejele wanganaka into ezejele waqhubeka nokufunda kwakhe ngenhlanhla wakwazi ukuthi bamthathe ukuthi akazofundisa esikoleni yabo kumabanga lawa phansi waba uthisha waphinde futhi kwaze kwashaya isikhathi ukuthi akaphume kanendlela aphuma ngayo should nawe nje ngisho ukuthi nawe uma ufika ngaphakathi hayi angifuni ngisho ukuya mina bafu hayi cha phela ngisho ukuthi angisho ukuthi no yapha kodwa mengenzeka icala bembula ngifuni le motivation yakho nawe ngaphakathi kafika kwenzeka okay bese kuba ukuthi ke mangithola ke lelo khuzana le appeal le ngiyabona ukuthi okay la kubhalwa kanje kahle kahle into esukuyidingeka ama-act la umthetho yabo okay bana act number 1 uthi ngase ngithola lento ekuthiwa white paper sengifuna ukuthola ama-act ke aqondene nalamacala ukuze ngishintshe ama-act la kule appeal ngoba mina ngifuna indlela yokubhala ukuthi yipi yabo mangiyithola le ndlela yokubhala ngiyithola ne-white paper ngiyawathola futhi lama-act ukuthi okay act number 1 uthi mina shothi ufune ngufakela kanje ngenhlanhla within 2 weeks yangibiza leyo appeal engangiyibhalele mina yabo mangifika enkantolo bangiphulela u15 years kulo 60 years awusugwetshwa balengisa u15 lo kade uvele ule ngiyakhumbula baphinde futhi balengise ngibe u30 kulo 30 lo bese ngikhala ngesigwebo sentence reduction ukuthi hayi wona u30 isigwebo esingcono kunalese kade ngisishaya kodwa ngeminyaka enginayo nanokuthi phela ngiyaqala ukugwetshwa ngiyakhala ngale minyaka miningi kakhulu bengicela inkantolo ingehlisele yenhlanhla futhi inkantolo ingilalela ingiphulele 3 years kule 30 sala no 27 years shoot from 2006 up until 2022 hey uphuma izolo kanti ngibe umuntu ejele ogcina ehlala 14 years ngokuthi nasejele ke ngifike ngenza izinto zakhona ngokuthi bese ngiyinombolo lagwetshwa u3 years wasejele wagwaza umuntu khona ngagwaza abantu ejele okay awuyibambelana already sino 1 hour manje which is i-episode esigcina 1 hour I think noma ngicabanga ukuthi i-episode le enesifundo esikhulu ebantweni yabo nasebantwaneni nakubazali na ukuziphatha imandla zakulelizwe ukuthi izidakamizwa zibulale kanjani impilo isikompilo labantu impilo yabantu ubunjalo babantu nobuntu kubantu ngoba zonke lezi zinto lezi zenzeka ngaphansi kwegama lezidakamizwa futhi nama uyisiphathi mandla ugovernment
unamandla ukuthi ungayivala izidakamizwa, kodwa wena uthathe i-bribe wena uyidedele izidakamizwa ingene. Unesandla ekufeni kwabo bonke labantu, unesandla ekufeni kwezimpilo zabo bonke labantu, unesandla kwisililo esikhalwa omama ngabantwana babo asebeseyidakamizweni. Uma uyiphoyisa uyithola umuntu othatha ama-bribe kubantu abadayisayo, uyazi ukuthi wena uvulela imbobo yokuthi kube nobugebengu obuningi, nokulimala kwabantu, nokufa kwabantu, ukuhlukumezeka kwabantu. Unesandla ekubeni kodwa umphakathi ukubeke ukuba uvikele wona, njengomuntu osuke yiphoyisa, njengomuntu osuke ku-government, njengabantu esithembele kubona, kodwa kube yibona futhi abadedela izinto ey'njengalezi ey'kwazi ukudala isiphithiphithi esinjengalesi emphakathini. Njengamanje ngicabanga ukuthi siqedile ngo-episode namhlanje. Ngifuna sibuye kusasa for u-part 2. Ya, lapho khona usungaphakathi ejele, usuku umukela isigwebo sakho ngoba baqale bakunika 45 years angithi, babuya kwavuka amacala agcine sewu-60 years, kodwa wakwazi ukuthi uaphile, bagcina bekunika 30 years, bagcine futhi bekunika 27 years, kodwa futhi ngamacala osuke usuwenza ngaphakathi wagcine futhi ugwetshwa ubuyela 30 years. So I think sizofuna nekhombo yangaphakathi ukuthi nesikhathi kusungaphakathi udonsa kwenzeka kanjani futhi uthi uma uphume impilo yakho ibheke emgaqweni, ungaphumi impilo yakho, because ukuboshwa komuntu usuke engaphanishwa, kepha usuke yohlunyeleliswa isimilo. Isho njalo lento le, usuke uyokhandwa, uyoshayelwa. Kwenzeka kanjani ukuthi umuntu emva kokuba esehlala iminyaka emingaka mayephuma aphumele emgaqweni? So ngicabanga ukuthi sasa kuzomela ubuye sizokwenza u-part 2. Ninabendlela noPhapha Ekhanda kaMenzi. Mangabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu luchungechunge, siyacela ucindezele u-subscribe button, ucindezele nebell, ucindezele wakho ibell kuzokubeka emathubeni amahle kakhulu ukuthi makukhona esinye isiqephu engisiphosayo izokenceza ocingweni lakho, uzothi uma ungena ngaphakathi uzobe ususitholela isiqephu sangalolo suku. Siyacela abantu bejoin i-membership ukuze sizokwazi ukuthi sihambele izikole, sithengele izingane ama-uniform. Ukuhambela izikole khona okubaleke kakhulu ngoba i-chaos eningi ebantwaneni noma bonke labantu esesike saba nabo la kwi-MPTV1, inkinga iqala ezikoleni, ema-high school, lapho nje umuntu eseyitshela mdala, kwi-transition point lapho usuka khona ekubeni umfanyana uthomba, ekusukeni ekubeni intombazanyana uthomba, usuqala ubona kuhluma amabele, kuhluma izinqa, kuphuma ama-hips, usuqala u-attractor nabafana. Iqala lapho inkinga enkulu ukuthi umuntu egcine engaseza, umzali engasalawuleki, engasabambeki, okugcinela umuntu ke agcina angena enkingeni ezigcina iziyomlahla emgaqweni. Mayisesemgaqweni noma eseqala senza into ezibhedayo, iyabuya inkinga izoshaya khona lapha ekhaya. Ngicabanga ukuthi ke uhlelo ke liyakwazi ukuthi liyikhave zonke lezo zinto lezo. Siyacela ke nisilekelele, nisinike amandla, nijoin i-membership ukuze sizokwazi ukuthi lo mkhuba sumnqande ungaqhubeki phambili, ugcine ngabo laba sebekhona ezidakamizweni. Igama lami nguProfessor Ngwamkhize, ngidabuka phansi kwaNongoma esigodini sakhe umthetho ngasohlangothini lakamandlakazi. Ngakho ke sengingcenga.